ngibingelele-ke babukele emakhambi ngenapasipoti lethu umgwazela babukele emakhambi ngelulelana-ke ingwe edle ezinye ingwe babukele emakhaya namhlanje-ke siphinde sabizwa khona futhi la sibizelwa omunye-ke futhi ongabo nangu-ke kodwa-ke babukeli ngicela-ke nizwe kuyena ukuthi kahle kahle njengoba sila nje sizenani manjani saphila babanjani ngikhona sesize savela ngiyabonga kakhulu short notice ngizwe ngumama uLthuli la ukuthi kunehlelo olisizayo la kunabantu abasizayo esikhathini eside ngidinga usizo kangangoba ngisengihambe ngaze ngavele ngakhathala ngathi ngilungile uNkulunkulu sewubothi wenze njani shuthi la ngo-2002 ngithethe umntwana emshiyeni umntwana ngangaba nankinga ngamteta kumhla 16 May mhla 17 ngadishajwa abangangitshela lutho ukuthi umntwana unenkinga ngabuya nomntwana nje engenankinga ngithethe kahle angihlinzwanga shuthi ngabuya nomntwana hayi wamntwana nje right kuthemba kwa 2 weeks ngabona umntwana evelwa ephuma into la ehlweni into engathi ubovu ehlweni la left shuthi ngamthatha ngimse eclinic yaseLuvu bafike eLuvu bathi hayi ngeke bakwazi treat ingane esancane ngaka bangibhalela incwadi bathi angiyemshini angiyange emshini ngalolo langa ngenxa yamasente engangenawo ngathi ngaya ngakusasa ngaya mhla ka14 June kwakumhla 14 June ngemshini okay umntwana senemngaka wesana 3 weeks ngahamba ngayo emshini mangifika emshini ngangene bangise high care ekhaya high care bafika udokotela umlungu wafika wayithela ingane ama drops wathi mina ngizohlala ama-hour 4 elesi5 esengiyayithatha ingane ngiyaguduka ayinange impela wangishiya amanesi aqala ngithi ku-12 uma ngaphazami kodwa kubhaliwe la ekhadini ukuthi wabathelwa kanganani wathelwa ama-drops uthe ntambama sengibona sekuyoshaya o5 abasho ukuthi angigoduke bese ngithi nayi kuhlwile phela manje ukuthi ngifuna ukugoduka batho nesi hayi asazi kukwena ithi mina solokusila ngidlile phela kufanele ngidle nokuthi sekumnyama kwakusebusiba kakuJune bathi bona ayithatha ingane yakho uhambe nayo ungayishila mama ngithi mina udokotela utheni bathi bona kanti utheni kuwena uthe uzolala ngithi mina cha ashonga ukuthi ngizolala uthe ngizakuthatha iointment yokugcoba ingane ehlweni bathi bona uzokwenza kanjalo ke hayi nangempela hambe ngiyothatha umuthi ekhemesi oyitube wamehlo then ngigoduke ngafika la ekhaya sekumnyama hayi ngilale nomntwana ngakusasa ekseni mangithi ngithi umntwana ngiyambheka hayibo iso leli inhlamvu lemnyama isi-dry isiqayekile ngibiza umakhelwane ngithi hayi uzonizongibukisa la hayi ezosisiduda azongibukisa ngibiza umaphethu wazongibukisa hayi ngeke phinda khona hayi nangempela ngigibele ngiphinde emshiyeni mangifika emshiyeni ngivele ngabe ngisawubamba ulayini besane ngiqonde la kade ngikhona ngayizulu vele ngithatha ingane ethi vele isagoqwe ngoblanket bengiyithathe ngibeke kuyena dokotela ezandleni athi methi thuthu ngithi buka ukuthi wenzeni athi mephenye ngibona isisukuma isidume sekubiza unesi ethi akhathathwa ingane ise eye-clinic bese ngithi mina iyonza eye-clinic iyonzani kuthiwa hayi uyoyibhandisha manje uyoyivala la esweni ngithi mina ngoba yini uthi hayi ingane nje esweni limele ngithi mina ilinyazwe yini bathi hayi mase kubhalela incwadi uya eKing Edward hayi angithatha unesi ihamba ingane yokubhandisha ngibona ukuthi udokotela uyanqanqa manje kodwa nami angazi ukuthi kwenzakalani hayi bayibhandisha ingane ehlweni angibuza unesi athi udokotela angibuza ukuthi nginayo imali yokugibela ukuthi mina nginayo kodwa nginayo yokubuya abezethu unesi hayi uthi ngeke uzubuye namhlanje kwakolesihlanu bathi sicela ukuthi ufonele ubaba wengane ngoba uzoyiswa etheater ingane izoyiswa etheater cela ubaba wengane
naye izokulandela khona ezosayina esethi ubaba wengane usemsebenzini akazi ukuthi ngila bengekho ekhaya nkathi ngihamba bathi bona ayilungile sokisa lapha eoffice siyokufonela khona sinike inamba usebenza phi ngithi mina usebenza eGUD nangempela ngisekwelinye ioffice ke lele kuthiwa ngazi la kukhulunyelwa khona ama patient into ekanjalo bangibanike inamba kube ibona abafonela eGUD hayi bamthole lo baba bese bayamtshela ukuthi sicela uphuthume eKingedward ulandele umama ingane nenkinga uzodingeka nawe hayi nangempela ngigibeleke mina kuthiwa ngihambe ngogibela ama-taxi phezulu ngihambe ngogibela ama-taxi ayeThekwini fike eKingedward mangifike eKingedward ngifice futhi udokotela womlungu angibuza unesi kwenze njani ngichazele nginali nayi incwadi ungibhalelile incwadi engizofike ngiyikhiphe lapha ngikhiphe le ncwadi ayifundi lo dokotela omlungu ngibone ngiflathela vela jikisa isihlala sibhekisele abe sethi nginesi cela umbuzo ukuthi bephuza muthi umuntu ngesikhathi ekhulelwe ngithi mina nginesaya nguphuza umuthi angusebenzisi nje umuthi abe sethi yena hayi mama sicela ukutshela ukuthi uzolala ingane izolala izoyithethe ekseni ungayincelisi ekseni kufanele ubaba afike ezosayina kanti ubaba ula ngaphandle sekushaye u3 sekuyavalwa la sekudilwa nami kuphela sekuyavalwa la eClinic hayi ke ngachusha ke yonke iminyango abebethi angichushe ku-x-ray yonke into ngaze ngathola iwodi umbhede ngwabo 11 ebusuku ngalala nengane wafika ubaba wayo ngakusasa ngathi mina ngicela ungibuzele kubona ukuthi kwenze njani ngoba mina abangichazela into engizwayo hayi wathi naye ayikho azoyikhuluma akwenze akubonakathi kwenzakalani kodwa mina lento ngisazoyisukumela bese ngiyabuza konesi ngithi mina manje mayithi ingane yami uyokhishwa ihlo izophila kanjani hayo nesi bangiduduze bathi hayi mama ibonga ukuthi uyaphila ngithi mina cha angifunayo ayohlinzwa ngichazeleni batho nesi udokotela kufanele bakuchazele mama kodwa thina ngokwethu besibona ukuthi kungcono vuma ngoba manje nangu udokotela ethi kuzosuke uwelele kulele lingala ka right besana uvume nje mntama ngoba angafile umntwana uzophila hayi salapho sengiyakhala nje ngiyasihla ngiyazi lento engenzakalela ushaya u10 afika ubaba wengane ngihamba ingane isetheater nakhona futhi ngihamba nayo la ngiphethe ngigonile mangifika ngale theater bathethe labasetheater bethi isonesa kwenza kanjani ukuthi umuntu alethwe kanje ngoba lengane kufanele iqhube nina ngimumbhede wayo manje nithi umzali wayo akayilethe kanje bathethisane bodwa hayi ke bese bethi mina sicela ukuthi ungene mawungakwazi ungena uzokwazi ungena ubothi senzane enganeni ngathi mina hayi ngingathanda bathi ungazama ukubona ayithusi kakhulu uzobona nje somjova nje uzobe sevele eyalokhoza nje engathi uyathamba kodwa uzobe ngenalutho hayi bangigqokise lento zakhona ke ngoba ezihlaza nalokho baseyinyaweni ngingene etheater abayibeka ingane la embhedeni bathi bebeyiqala nje ngavele ngahayiza ngavele ngabavele bangikhipha ngangabe ngisabothi kwenziwa ngahlala la ngaphandle ngalinda hayi babuya naye ngani bathi sebeqedile shuthi ngalala khona u2 weeks ngawulala eKingedward nalengane belo kube i-check up sengidikshajwa ngabhalelwa incwadi kwathiwa ngizoya eDUT udokotela okwakuthiwa uPeter Faber uyena ozokwenzela ingane lento ngase ngithi mina izobiza malini bathi ayizoba imali yamahala ngathi mina ngikwazi eDUT bangibhalela ipheshana lokuthi i-direction uzohamba kanje uhambe kanje uzofika nangempela ngakufuna eDUT ngaze ngakuthola unobani manje useno 6 months ngaloso sikhathi waqala ukuyifaka lento ino6 months uyifaka nje ngazathi inento yokuyidonsa kanje inophino okuyidonsa ngoba wayesamncane hayi ngaphila lempilo ngafika kulodokotela wangiyalela ukuthi njalo emva kwa 2 years waqala wathi 18 months ngoba ingane iyakhula kufanele ngenze sure ukuthi izoyishintsha lento ingane ifake enye
ngoba mangakwenzi lokho kuzokhula le side leli elinehlo futhi leli elingenalihlo lisale kusho ukuthi uzoba nobuso omngalingani. Hayi la ngempela ngihambeke le ndlela yalapha njalo emva kwa 18 months ngabuye ngahluleka ngangenela ku 2 years ngesimo seyimali angisebenzi ngisebenze eJaldini ayikho imali engiholayo ubaba usebenza uyedwa naye ayikho imali ayiholayo. Hayi uqhubeke nje kuqhubeke kuze bese bethi mase no 18 uzobe sefaka eyokugcina eyokuthi mase mdala uzobe semdala uzobe sekhulile ngokwanele amamasela azobe segcwele kahle ke. Ngiphileke lempilo ke ngiphileke lempilo kuthe ngo 2009 ngihambe ngomfubhalisela i-grant le disability usena 9 years. Ngihambe nakhona na ngithole kanzima isibedlela bathi mangifike bathi ingane uhulumeni wathi mangabe lisekhona elodihlo akakwazi ukunika igrant ngalwa nakhona lapha eSt Edens sesishintshiwe eKingedward sesilethwe eSt Edens ngalwa nakhona kwaze kwabe ngiyayithola lo ncwadi hambo ngogcwalisa yaphasa 2009 yaqala yahola ngasizakala ke mase hola igrant ke le 2009 till waze waba no 18 years ehola le makathiwa mase no 18 uzobe sebuya yena ezoyilontuza ezoyisayinela ukuthi uyayivuselela. Singisiza le mali egrant ngoba ngase ngibeka kuyona le mali lokuthi njalo emva ka 2 years ngiyokhokha mina lapha ngaqala ukukhokha kulento yehlo ngoba lwadokotela wangijikela phela mase ngimbuza mina ukuthi manje wasungifuna imali wathi yena usebenza ngemali uprivate akasebenzeli isibedlela kanti mina ngamnikwa esibedlela eKingedward. Hayi ngabothi mangiphikisana naye ingane amayizubuke kezobe kuze kuye esikoleni shothi ke ngasizakala ke mase ngithola le grant ngalo ngibeka ke le mali ngilo ngiyokhokha ke yaqala ku 1.5 yanyuka yayo 2.5 yanyuka ngicine njengoba de seyifaka manje seno 18 bese futhi ngimfaka ngo 18 ngimfake seno 21 ngoba imali bengingasena ngoba bengasahola ngikhokhe sengikhokha 15,000 ngale artificial ayifakayo engisho ukuthi ke sengikwenze konke lokho ngikwenza konke nje lokho ngifuna le mali ngigijima kudokotela esikoleni ngiyahamba njalo ngonyaka ngiyochazela othisha ukuthi abambeke phambili ngisebenza manje sengithola ummeli manje ngo 2013 ngathola ummeli okuthiwa uMavundla SPT Mavundla la Isiphingo ngimale lo munye umama wathi nje icala kalibhiki hayi ngamhamba uMavundla kwangathi into yami yalunga ubhaliwe la efayilini waqala ngo 2013 iphela iminyaka emibili akabuyisa feedback iphela iminyaka emithathu akabuyisa feedback hayi iminyaka lokho iqhubeka ngelinye ilanga ngaze ngahamba nobaba obengikhokhela ubabuvelana wathi akeke siyoyizwa inkinga yakho dadewethu ngoba manje asazi ukuthi kanti lo mmeli wenze njani ngoba akabuyisa lutho umfanele umtholi zizala nje ko 2016 17 akasatholakala uMavundla. Hayi sifike lapha eoffice asimtholi nezisebenzi zakhona zithi hayi kade nathi samgcina hayi ngithule ngilongizama ngithenge ngo 2017 ngimthole ngithi mina ukuhamba kanjani phela manje wangabusatholakala ke manje na phela ingane phela wathi uzoclaima ngoba wethe uzongiclaimela mina i-civil licala uzoclaima bese ethatha imali yakhe angisize ngayo ayikho mina imali engamnika yona wathi mase claimile icala uzolwina futhi noma kanjani uzobe sethatha imali yakhe ke sokhuluma lapho ngase ngimbuza ukuthi imali yakho ke wena mawucabanga imali esizoyibiza la wathi imali efanele sithole la mama inkulu fanele uthole u20 million ngathi mina wena uzothatha imali wathi hayi sokhuluma la ukuthi amaphesenti azoba ngakanani. Hayi ke wase sasesixhumana ke manje thesuka ngelinye ilanga ngamuze sethi sesiyofuna amafayile emshiyeni sahamba sa emshiyeni masifika emshiyeni safika kwathiwa amafayile 2002 awasekho ngempela ngabona amashalofini ukuthi awasekho lo mafayile sekhona angemuva
angimazi wakhuluma wathini namantombazana ayencokola nawo laphayana hayi sabona sithazila la ko2019 wathi mina mayicala sengilinde uadvocate ke manje advocate engizomthola izobe sengitshela idate yecala siye court ngo2021 na kanjani le mali yaphuma manje abesethi futhi ngizoyinyusa ngoba sesidiscard sigqiqa le ndaba yakho seyizoba u30 million ngithi mina ayikulungile 2021 u2020 ngeni covid 21 atholakala 22 ngo2020 kwangeni covid wangamthola ngo21 wathi hayi ngoSeptember ke mama siyenkantolo into yakho isizolunga sengikwenze konke hayi ungihambisile shame yena ngihambisa kodokotela aba private engihambisa kuma psychology nengane ugcina kwami nje ukuhamba naye wangisa kumidokotela okuthiwa Dr. Gwava la kuma specialist lawa akusmith lo dokotela wangiphatha kabi mase ngifika nomunye ummeli ngiya kuyona lo ndaba shuthu uMavundla ngangisamtholi ke ngo2021 sengiyafona ke ibanjwe intombazane mesithi intombazane uMavundla akasayena ummeli uMavundla usephuciwe ummeli udla imali zabantu bese ngithi mina hawu pho manje ifile lami ke ngizolithola kanjani ithi intwana amafile athathiwe wonke ama client ake eMaritzburg ungeze eMaritzburg uzolilanda hayi bese ngithi mina ngeke ngikwazi ukufinyelela eMaritzburg ngeke ngikwazi ukungisiza ukuthi makhona ozala eThekwini kuleli bhilidi leli nali igama lingikhohlela lapha ngasemtatini angiphathele mina ngolilanda khona hayi bese lo siso kwakuthiwa uNonhlanhla Khumalo athi hayi mama khululeka kuzothi kumakhona ummeli owehlayo eThekwini wavele bajwayela ukwehla bayeThekwini sokuphathela ngoba sengiyakufonela mina makhona owehlayo wena bese uphatha iID yolanda ifile lakho nangempela kwadlula nje isonto elilodwa wangifonela usisi Nonhlanhla wathi ifile lami seliyehlile angihambe ngolilanda ngagibela ngawo lilanda eThekwini ngabuya nalo mase ngibuye nalo ngicabanga ukuthi ngeke angifuni omunye ummeli hayi ngimfuna omunye ummeli ngimthole engangimazi hayi bese ngiyamlandisa na ngifike nanti ifile lami seyalibheke ngithi angifundele lona alifunda liqeda athi ngoba weseqedile nje lo kwenzakalani ngithi mina ngayo bese ngithi mina kodwa umuntu wokugcina esigcinekena uDr. Gwava lo ola ku Smith Street ngicela sihambe sekuyena ngoba wayelinde wayethe mina ulinde i-report ka Dr. Gwava ukuthi ngempela umuthi kwakuyiwona owathelwa ingane kanti vele wayeseshilo kumina uDr. Gwava wathi ingane kathi ngilethe uMavundla ingane umuthi owathelwa kuyona uyiwona ukuthi udokotela wa overdose ngoba la ekhadini kubhala ukuthi ingane yayine cancer ngithi umbuzo wami ukuthi icancer ithatha isikhathi esinganani u3 weeks noma shuthi yaphuma nami shuthi mina ngine cancer yaphuma nengane ngapha yayino 3 weeks lengane imilwa ile so sesifike wasethi lo mmeli ake ngim-emailele lokhuzana ngoba manje akangiphenduli mangimfonela am-emailele ngihleli lapha e-office ayibuye impendulo kwi-email athi hayi mama singene emotweni esambu uyamazi le khona ngithi hayi kuseduze vele sisuka la kuSmith sikhuphuka ngeenyawo masifika lapha kulo dokotela ahlanze ukudala udokotela athi nje yena ayisekho kwalo report akayazi ukuthi shuthi nje ayisekho nje i-report yena ekhona manje isho ukuthi ingane yayikadinani ngithi mina hawu dokotela ngaphela wena owachazela mina wathi ingane udokotela wayifaka umuthi okuyiwona impela kodwa manje wawufaka kakhulu naze navumelana noMavundla ukuthi wena ufuna u20 anganoma wathi u10,000 noma 20,000 kodwa amaphepha akhona likhona lelo phepha lakhe la oyifuna kummeli imali ukuthi yena ngoba ubonile ukuthi ingane iyafaka umuthi onjani uzokhokhela uMavundla likhona iphepha elibhaliwe ukhona yonke into la nathi ifile ligcwele nje ifile ayikho into engekho la kulona selaba umqingo seliyasinda nanti
kusho ukuthi hey ngabuya lapho wathi lo mmeli imam ngabe ngiyakusiza lo mmeli ukuthi ummeli ubaleni wathi ngabe ngiyakusiza manje mina ngizosuke ngifuna imali kanti uthi imali awunayo ngoba phela uMavundla yena wesebenza ngokuthi yena uzoclaima bese ethatha eclaiming yakho wathi hayi uhamba ucabange kahle hayi ngathi mina ngicela ungilinde kangiyokhuluma nomndeni wami nayo le ngane ngoba isikhulile ikiziphendulela uthi yona ifisa kwenzekeni hayi ngempela ngifike ekhaya ngixoxe lento hayi kube kanje na ayilungi lento kaMlungu bese sesiyahlala noMlungu ubona kanjani wena ukuthi siyaqhubekana lento noma vele siyayeka mntanami uthenze njani athi uMlungu hayi ma ngiyakuzwa ukuthi kade lento uyigijima nami bese ngibona uyigijima hayi mina ngibona ukuthi ayiyeko ngathi mina iMlungu ngeke ngiyiyeke kodwa ngingakafi ngoyiyeka mhla sengifile makhona olunye usizo engilitholayo mina ngiyaqhubeka naye abesithi nayi makuwena ikho into engizoyisho mina abesefika ke ummeli ke sezozwa leyo report yomndeni ukuthi uthini wona ayibandla afike ekhaya fike ekhaya naye wayixoxela noMlungu ukuthi Mlungu ubona kanjani wasechaza ukuthi hayi mina ngibeka kuma yonke into ngoba mina angazi lutho ngangisemncane akukho engikwazi shuthi ke wathi ummeli ke makuwena ukuthi uyaqhubeka noma wenze njani kodwa uma udinga usizo mhlawumbe usunayo imali ngingakusiza ngathi mina ngeke sengiyayisaba nje into ethi marriage sengiyayisaba nje mina angisaqhubeki ngizohlala nje uNkulunkulu uzoliveza iqhinga ngempela naku ngiyabona liyavela manje ngoba ngisesekuthwa khona abantu abakwazi ukusiza kule zinto ezisihlupha engangoba lento ingihlukumezile senginolaka einganeni sengivele nje ngithatha into engekho ngivele nje angisafuni lutho nje into engithintayo ngoba ingihlukumezile futhi ngize ngisho ngithi kwakufanele ngiyithole counseling kahle ngangayithola ngoba manje wathi lathi psychology elokhuzeni esasiswe kulona ummeli yena Mavundla lo lathi ene ngingavumeli ahlale yedwa ngoba la ngibuza lathi ukumthola enzani wenzani ngesinye isikhathi mina ngimthole evalele ekamereni eyibuka ngelilanga ngathi ngiyaqalaza ngathi ukuthi uyayibuka hliziyo yami yababuhlungu bathi ungavumi kahlale yedwa ngoba omazi ukuthi ubicabanga kusho ukuthi kuzobile isikhathi-ke sihleli nje akasaholi futhi bavumanga nempesheni so uMavundla kwaphelelaphi ingane uMavundla akasatholakala e-office lakhe ladilizwa masithi ladilizwa nje alisekho leya indle yeyi office lakhe lapha eSiphila asimazi waphelelaphi akekho wasichazela ukuthi waphelelaphi ungakaze uye khona esibhedlela emshiyeni uyochaza ngendaba yempesheni uyobabuza phela ukuthi niyayibona inkinga engangifaka kuyona ngake ngaya kokuqala nje sisuka ngangifike ngifuna umphathi kwakuse omunye usisa ngani usiswa kaGumbi kwakuthiwa umesi Sigumbi noma kwakumi isigumbi kusaphethe ubaba uDlomo mina sengangabhala ngisho ubaba uDlomo zikhona incwadi engiphendula ngabhalela uNontuzana ungqongqoshe uDlomo ngalolu daba ngulithola ngosizo nakhe wathini yena waphendula nje waphendula wathi ufuna ngibhalele phi wachaza ukuthi ngoba sengihlulekile mangifika emshini ngifuna umphathi wakhona kuthiwa usebhizi kuthi usemeetingini ngadlula ngaya eMlazi lapha ya uthi senini lapha kulabameli bamalegala kavi bafika omunye ngafica omunye ubhodo kwakuthiwa uSithembiso ngakhohlwa sibonga wavele bangihleka insini nje bathi hawu mama ngeke sikwazi ukukubophela uhulumeni thina vele siuhulumeni kodwa nje hey wena nje uyisigwidi uyazibotha nje ugulikile ngavele nje ngacikeka ngabashiya kanjalo banganginika sizo lalutho emshiyeni ngithi ngaphinda mhlawumbe ka5 engamtholi umphathi lokubikwa lokuthi hayi akekho ubuya nini uyafika futhi kuthiwa akekho futhi uhlala uthi umlindile hayi uthi uyabuza ubotha unako umuntu kuthiwa usho umphathi ufike nini
bumdingelani bakubuze nje yonke imibuzo yomsangano bumdingelani ngithi mina phela ngeke ngikwazi ukuchazela nina mina ngifuna umphathi hayi bangalituzi bangavumi kangangoba nefile leli elase ngagcina sengisuka laphayana emshiyeni ngaya eKing Edward ngoba sengithola ummeli ngavele ngathatha umntwana ngambelethisa ubhaka ngashona esibhedlela ngenza sethi ngizomdokotela ngini mangenzela ukuthi uthi ufuna ifile yena lapha bayaliphika bathi alikho ngavele ngaba ngolintshontsha elukhuzeni ngalikhipha lapha ngumuntu ozodokotela ingane ngalifaka kubhaka saphuma na ngafike ngaliphotocopy lonke ngamnikeza ngenzela ukuthi umsebenzi kaMavundla ubelula bikhona la yikho into engekho la kule file nemali anginika yona mhla ngishodelwa imali yokukhokhela lento yasehlweni akhona ama receipt la imali oyinika yona wawunika ubani nganginika ummeli uMavundla uMavundla wayikhipha kweyakhe wekhipha kweyakhe ephaketheni ke yebo okay wehamba ayolokhu zisheke lapha ebank hayi kushuthi kahle kusamele kuyobhekwana nabaphathi bakhona emshiyeni ngoba ngazi ukuthi baningi abantu abanenkinga ezithinta emshiyeni indaba yaqala emshiyeni eKing Edward ngafika vele ingane yami isivele idamage isiyonakele ngoba ngabuza ukuthi nenzwa yini uthi nithi manje ngiye e-clinic ekubeni mina ngiswanga mina e-clinic ngosuku lokuqala ingane yami yasetshenzelwa e-high care lapha ezimweni eziphuthumayo i-clinic ngize ngayibona base ngibuya nengane okwesibili isiqhumile kwayimangise e-clinic manje lokubunzima kugcina ebusala nani bona abasekho lapho hayi bangizwisile ubuhlungu ngifuna uqamba amanga and kwa isincephezelo nje sokuthi cha qhubeka ke nempilo ingane isizakale itholeke lawo ma treatment ekudingela ukuthi awathole ngoba i40 bona asike isibhedlela engasamanga ngibuya ngisho Albert Jahala ozongisiza naye lo Dr Faber lo yenzayo lento bebuye naye agoloza athi mangithi imali anginayo athi angihlangene mina ngisebenza ngemali kodwa wawuthunyelwe esibhedlela ngangithunyelwe mina isibhedlela kuyena ngoba ngelinye ilanga ngafika ngamfica ngaze ngaphinda khona esibhedlela ngathi angimtholi uFaber kwathi hayi akumbheke esibhedlela eDington ngamjaha ngaze ngamfica eDington ngathi ngisekuwena wanginika enye idate ke wathi ufika ke ngiyokwenza ngelinye ilanga ngamjaha ngamfica eAlbert sebenzele eAlbert ngijimile mina kakhulu ngijime nje kakhulu mina ngalengane inqondo ikhanda lami cishe langathi futhi kwaba wesike ubabwayo ke seshawa stroke ngo2011 samshawa ngakhuluma into yabhekana nami nje lento yalengane ngqo akasekho ngisizayo akasasebenza ubabwayo ushawe stroke iyafuneka into yengane kuyodingakala ukuthi manje nibuye nithole i-counseling sometimes nje iyadingakala ukuthi nikwazi ukuthi nihile bangona umqondo nje zami nje ibhlungu yabo base ngikhuluma lento kuyabuya ngoba akekho kwaba nendaba la oke waba neke ayiphephisa kodwa ke sozama nathi ngicabanga uzofika nengane ingafani nezinye izingane ngadinga ukuthi ngizothi ingane nani kwenzekeni kulezi ezinye ngoba lo wesithupha enganeni zabo magcina ngisho ekukhuleni kwakhe eseqala ukuhamba ngangazi ukuthi okwazi ukuhamba futhi ngangazi ukuthi okwazi ukufunda ngenhlanhla kakhulu nothisha base Endizondo laqala khona aze kwaba sesiyabonga bangibambisile kwaze kwaba sekugcinile ngangazi ukuthi abhale yona umatric ke ngiyona engangikusaba kakhulu kodwa wobhala ngenhlanhla kakhulu nothisha nje ngibabonga kakhulu ngoba bebengibambisile kusukela Endizondo ukuze kuzofika isiyabonga hayi mase sazobe sizama ukuthi ngiqale ngithole i-counseling
ngike nizama ukuthi nihile kulobu buhlungu engibhekane nabo obenziwe isibhedlela. Angithi ma ingane isineminyaka emingaki manje? Uzothi 22 years ingonyaka manje imali selokhu yavaleka. Ngize ngathatha imali ngacela kumfowabo imali yaloku kokugcina yalento leyokugcina yelemibi u15,000. Sahlanganisa baba wayifaka mhlawumbe nje uyoyipolishwa ngo400 rand. Manje akasahothi bavele bangichitha nje emakhodi ngapha sesihamba imakhodi. Phela angithi uyathatha ingane uye nayo khona kulesa sibhedlela ubatshele ukuthi okay amekele senzeni isu sike sihlangane nje ngoba sebebaningi abantu abanemicomplain nesibhedlela esisodwa. So kumele sike sinikeleni khona nje sonke ngoba phela inkinga yabo ibona kumele bakwenzele incwadi ukuthi ingane ihole mase uyanayo lapha ka government. Angazi bangisebenzisa se-SN ngithi phela bangitransferela mina King Edward bathi ayiclinic ayisekho basimuvela la eSn Eden. Incwadi nje le behola ngayo ngangiyisayinelwe udokotela uSn Eden. Ayisekho futhi St Eden sesithuthelwe emakhodi. Hayi kumele kuyele khona nje. Iyocelwa khona incwadi ngoba manje izinto ekumele ayisebenzise umfana ziya cost imali. And amanje ayikho imali yokuthi athole usizo. Kusho ukuthi njengoba imali ingekho nje komele kwenziwe njani. Ngoba ibona futhi overdose. Abafuna usho njalo, abafuna usho njalo, bayaphikelana odokotela, bayaphikelana. Bayakhavana. Bayakhavana nje, abafuna usho njalo noma uthi uyachaza ukuthi ingane yalimala esibhedlela kanje ke bathi ayikho lonto akekho udokotela. Wayilo ogcina ugwava ugcine segaranta kodwa yena futhi ingane wayifaka la ku scan washo ukuthi ingane ifaka umuthi kakhulu. Seyagaranta manje sethi enganeni uma wakho nje uthanda kabi mfana wami yabothi uyabukeka nje futhi wena uzoshayela imoto nje futhi wena nje ayikho into ehlukile kuwena. Useyamkhava uthi wengeke aza wesindisa impilo yengane ngoba ine cancer. Ayikho lonto. Usethi manje uyayine cancer. Uthi uyayine cancer. Uthi noma bengade ngaye ecourt bengeke ukuze uphase ngoba udokotela uyifundele lento wengeke uyena manje usethi angithi usabenza nabo vele odokotela bahulumeni yena uyiprivate kodwa uyasebenzisana nabo uyabakhaba uthi nje lo dokotela omsho ngiyamazi bengeke nje ayenze into eyinkinga. First time nifika uyena futhi wakhipha incwadi yokuthi ba overdose. Uyena manje angithi phela ireport ifuna ummeli akasafuni manje emva kwalesikhathi mina sengisilindile ukuthi uMavundla phela ngibiza athi sesiye court. uMavundla satholakala sengifika nomunye ummeli kone sephika yonke into angisazi manje noma uMavundla wafika wamkhokhela lo mali wangabe waseyicisha yonke le information mina wengitshele yona ukuthi manje ingane vele udokotela wayifaka umuthi kakhulu sekuphika konke lokho. Kanti lenhlanhla ikhona iphepha. Akhona amaphepha likhe lingekho la. Abhala ukuthi bafaka umuthi alikhiphanga phakathi welinde imali yena uMavundla nganom 10,020. Welinde ukuthi yena ayikhiphe le information ayinika uMavundla bese yamkhokhela. Kwathi engeke ayikhiphe uMavundla information engamkhokhelanga. Manje sengibuka isikhathi ukuthi ngesikhathi manje uMavundla mina sengingasamtholi sengiyaphinda kena udokotela lo ugwava useyamphika. Kusho ukuthi manje ngizothini ngizothi shuthi wamkhokhela uMavundla wayithatha ireport wathi icisha lento bayidlela imali yami mhlambe yami le mali eyadliwayo 20 million angazi. Usayinela lapho. Imali yona wake nahlala phansi nayo ummeli na mhlambe ikhona into ephathekayo eyiform eshoyo ukuthi imali engaka
ikhona ibhaliwe la. Ibhaliwe 20 million. iveze sisi Hayi ayikho inkinga manje uma ngangayiveza uma ikhona. Wayisayinela lelo ngoba. Ngisayinela. Ngangilinde phela ukuthi bese kubiye enkantolo uzobe sengiyasayina bakhipha imali. Ngangakasayini lutho. Okay. Hayi ayikho inkinga. Hayi siyabonga. Ngiyabonga nami. Yeah.